Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisembu kanye nothando nesembu into ingotirelo. Ngisacela ukuthi sazokhuluma ngotirelo ngoba ula kwizingane ezisembu bazoqeda kuMzansi Magic today kodwa kuShowmax bayeza futhi. Mase bayifika futhi kuShowmax sazophinde sikhulume sibuke le season 3 makukhona bangabukanga kahle njengami because ubungizelisa baze basipora asheshisenike. Umndeni kaTirelo owabazali bakaTirelo versus social media. Ngifuna ukwazi ke lana ukuthi makuthiwa umona ku-social media kuthiweni ku-social media kubabazwa indlela okwenzeka ngayo kwizingane zesithembu noTirelo ekhona, like ukuqhubeka kaTirelo noSibindi emjolweni noma ekuthandaneni kwabo okwijeni yabo yokuya emshadweni if beye emshadweni. So abantu baku-social media abakhulumayo bathi umntwana wazinikela, like bayamcriticize ngezinto abazibuke kwizingane zesithembu. Kube-ke khona isigaxa se-comment esithi umona ngoba uyanyisa uTirelo, umona ngoba niyanya emjoleni wenu, like guys ngibala ama-comment akhulunywa ku-social media mase kuba ilaba bathi umona. Okwamanje ngeke ngize ngisho ukuthi ama-fans kaTirelo, ake ngithi nje abantu ababuka kanjalo. Ngicela bona bengihlukanisele-ke njengoba nithi umona. Uma umndeni kaTirelo uwona-ke umndeni wakhe la ephuma khona abazali bakhe bethi cho kwilobolo, usho ukuthi bona banomona? Uma abazali nomndeni ngokwethu bathe cha, abaveli futhi nangalesikhathi la indaba eseyidinga bona ngoba ingane yabo abaveli nakwilobolo bathe stop, nabo banomona. We guys, kanti umona yini? Niwuviewa kanjani umona? Also into wathi umuntu ethi also njalo kusho ukuthi akasazi isingisi, kodwa ngase kuyiqiniso ngoba vele angisazi. Okunye, uma uTirelo eveza izinto eziyama red flags ezenziwa red flags ezenziwa uMpumelelo, mase kuba khona abakhulumayo because bayabona ukuthi Impumelelo awenzi kahle, uxhaphaza abantwana, ibehavior yakho yimbi, awukhulumiseki nawe, and indlela ohandlisha ngayo indaba zakho futhi azikhombisa ukukhula. Umona? Kanti umona yini? We guys, ku-social media kunesimo sokuthi awusakwazi ukubeka i-view ehlukile, mhlampe awukwazi futhi ukubeka into njengoba uyibuka, angisho njalo, because sekunento yokuthi yonke into umona. Ngisho umuntu enza into wrong, abantu sebenalo mqondo ukuthi simthanda kangakanani ubani, o ngiyifollowa kabani, o ngiyifan kabani, okusho ukuthi emehlweni yami akenzi kabi. Akuliwa nomuntu siqu, angithi i-TV show ekhombisayo ukuthi nazi ingane zenza nje, mase beyakhuluma-ke ababonayo ukuthi iphutha lento ayihambi kahle. Also Nkosi yami, also yaphi ilento-ke futhi yabantu besifazane engibafisa ngemvubu, Nkosi yami. Yabo laba abazishonisa phansi ngale ndlela ukuthi emqondweni wakhe ufuna ukukhontrolwa umuntu wesilisa, emqondweni wakhe ufuna ukuzenza isithuphethu because indoda ingaphezu kwakhe. Yingakho wena ubona uSibindi right. Mina ngikufisa ngemvubu, imvubu ezothini self love. Ntombazane, uzithandisise. Yazi ngikufisa ngemvubu ngoba yini le yenza ukuthi makuveza ukuthi nabo bayathandana sekuze kwaba khona nomntwana, kodwa ama-efforts alomfana yilokhu, iy'nkulumo zalomfana yilokhu, ibehavior yalomfana yilokhu, wena usabona i-right. Kwenze njani kuwe?
kuwe konakalephi? Konakalephi? Lento leyo ukuthi kusami guys, nina amanye amantombazane ngiyaxolisa, mhlawumbe mangakuzoba ngathi ngiyanidelela, amanye amantombazane ayabawishipha abafana, adumisa abafana, enza abafana usimakade noNkulunkulu, angazi ukuthi konakalaphi. Angazi ubani owafika nalento, yena lowo naye siyamcela vele. Ngoba yini uthi wena umona? uSibindi ugembula ngeyakhe impilo kuqala before azogembula ngempilo kaTirelo noAmahle. Ngaye kuqala uyagembula. Yena-ke ekugembuleni kakhe mhlampe unento yokuthi vele mina ngenza noma yini, ngumfana kaMseleku, ngumfana kaMthombeni, yabona uthando nesithembu, izingane zesithembu, udumo likababa, ubaba waziwa yonke indawo, noma yiphi intombi ngayithola, nguSibindi mina nginkunzi yombhemi. Uyabo uSibindi nje kulula ukuthi usheshe uyibone ingqondo yakhe mawuhlampe kumdala kunayo. So yafika ngoba ishow yoTirelo noSibindi ibukwa 80% of izingane zesithembu ababukeli bakhona. Yingakho bebuka lento beyimangalela, beyibuka lento ibasabisa. Baseyibuka ngesoro obudala. Wena uzothi abantu abadala banyiswa imijolo yabo ngoba banyiswa obaba bengane. So mabanyiswa obaba bengane ngeke beyicorrect into wrong. Uyabona ukuthi inkinga uwe indlela oviwa ngayo izinto. So umuntu omdala okwenzeka amaphutha yena usola ukuthi angeke asaba nezwi. Sesiyaxoxa nje, sesiphuma kwizingane zesithembu. Ngoba manje mazothi wena, yena imijolo iyanyisa. Hawu. Ngeke bewubeka umbona nge-TV show abayibukayo ngoba banyiswa umjolo. Ngiyaxolisa ukuyema bengibuza ukuthi ngabe nomndeni kaTirelo unomona ngaye. Banomona kubuka Tirelo ngayo ngoba phela ngeke uzusho ukuthi labo be-social media ibona banomona, kodwa nakubo bayiphika lento abayibuka yenzeka. And sengize ngicabanga ukuthi uTirelo uyiphethe wegazi. Yazi indaba ade ngibuka season 1. Mangibuka season 1, uTirelo waya eMzumbe kwiphathi kaLwandle ekhulelwe. Bengakasho ukuthi abazali bakhe bathini. Sengiyacabanga nje ngikhathanisa ukuthi abazali bakhe incwadi bathe ayihlale phansi abayingeni indaba yelobolo. Abazali bakhe futhi abaveli kule TV show. Ayikho nje into eseke yabaveza, even nendaba yomntwana asizwanga lutho ukuthi bathini babuzane, akuvezwa ndawo. uTirelo kodwa waya nepregnancy eMzumbe. Akaziphathanga. Cha, imicabango engivelela mangibuka i-TV show angisho kabi ukuthi ayibo akaziphethe. Mhlawumbe uwenza ngokuthanda lokho akufunayo. Ngoba phela mhlawumbe ngempela nakubo makukho lezi incwadi zokuthi uSibindi ufuna ukumlobola, ngabe uyacasha kwezinye indawo yabo ukukhombisa ukuthi naye ufuna ukubuka njengabazali bakhe. Kodwa phela ingane mayisemathandweni kuyenza ngendlela yayo. Uthando lwabantwana nangu nothando kaSiyacela uhleli noSiyacela namanje. Ngisho Siyacela ekuthuka abazali bakhe uthando uvele athi kodwa uma ube wrong. Esho kusithuphe ethuma wakhe ube wrong kodwa isithuphe sona salobolelo ubaba waso. Akulobolanga ngisho yena uSiyacela kodwa uthando kuze ukuthi mase kujike inkulumo athathe iside la Siyacela. Hayi. Ukubona imovie oke wayibuka masuyibuka kwesibili ubuthi hawo. Yazi laba bakopela labayani sebenqena ukusebenza laba iresearch yabo bayenza kahle ngoba ikhona into engathi indaba ukopela uSiyacela kwezinye izinto. Ngoba phela mangizothiwa ecrash imali yakhona u3000 ayiphumi. Pho imali yelobolo izovela kubani? Usho uDlamuka waba yisibonelo. Ngoba nowadlamuka umntwana ngiyaxolisa ukuphatha umuntu omdala esadlula nasemhlabeni. Nowadlamuka umntwana uhleli ku-TV. Usekhona. Ngizwe nje kubabazwa mina ke inhliziyo yami ngoba incane uSiyacela ngikwazi ukumbuka isikhathi eside. Lo uSiyacela Dlamuka. Ngimbuke ngiphinde ngiyeke ngisho nje ukuthi lo ngizwa bekuthiwa ethalento yakhe
iyanyanyisa, iyadina, yabo. Sengidinwa nanokuthi-ke uthando usetheleleka ngale ndlela usiyacela acabanga ngayo. Nangu komunye ey'nikele ekutheni uzokhontrolwa amathombeni. Suke le Rustenburg ufuna ukuyokhontrola emzumbe. Abazali bakho bebenamaphupho amakhulu ngawo. Angisho kabi, ngifuna ukuqhathanisa ukuthi nithi nomndeni kaTirelo unomona na, noma ubanjwe i-fan mentality or fan-based mentality because ufuna wena kushiwo into engekho kuthiwa ikhona ukuze ujabulela ukuthi your fave uyanconywa. Ngicela ukuyisiza-ke lapha kwi-fan-based mentality or fan mentality. Iyasebenzelana-ke lento iwu-50-50 le ye-social media. Ungaphatheki kabi uma lo omthandayo kukhulunywa ngaye ku-social media ngoba uzotrenda udu. Buka isibonelo se-event sesigugu, unkosikazi ka-DJ Tira. Ngikhuluma ngezinto eziningi le video ngiyaxolisa. Unkosikazi ka-DJ Tira, ngithi ngibala ukuthi unkosikazi kuze wazi ukuthi ugugu engikhuluma ngayo imuphi. Mayenza i-event, kwi-event umema omama. Ngoba uTirelo usekwi-TV show esekhona manje, kukhulunywa kakhulu ngaye. Nanokuthi uzofika thini. Bebekhona abanye kuleya show, kodwa uTirelo nakwe kakhulu. Uyabo? uTirelo nakho sokuthi kusanembuzo ukuthi uyothini lapha yana. uTirelo futhi njengoba sebebaningi ababuza ukuthi uyothini, bazophinde futhi bayocheck ukuthi ubethini ngempela. Mase kuba ukuhluka-ke, khona ababuza ukuthi uyothini, khona vele sebelindele ukuthi sizogxeka, khona vele sebezobuka ukuthi i-dress code yakhe beyithini, uhambisene ne-theme yini. Laba futhi abakhuluma ngokuthi ingubo yakhe injani njani, uTirelo okukhulunywe ngaye kakhulu. Ukubone kuma-radio stations kunesikhathi ababuye bememezele ngayo ukuthi ngaso ukuthi imuphi usaziwayo ukukhulunywa kakhulu ngayo. Manje mangabe kukhulunywa ngama-reality TV shows mhlampe kule nyanga nje sikuyo o le nyanga esiphuma kuyona, ngiyazi ukuthi uTirelo ukhona kwi-top 5. Ungakubuki-ke lokho ngeso elilodwa lokuba negatively, buke ngeso lokuba positive, negative, positive no negative. Eli-positive elithini-ke paid partnership, more and more. Ngoba ubuhlakani obenzakalayo lana ukuthi makufike kukhulunywe ngaye kakhulu, yena kwi-social media page yakhe akwazi ukuyenza ibe demure, ibe demure, yona lelo gama leyo. Yenza kanjani lento? Ukuthi abantu sebefika kwi-page lakhe beqonde nje ngqo kulento eqondene nayo ku-Instagram. Instagram kumiwe ngomswenko, kuvele kufike ku-Instagram kumiwe ngomswenko. Kodwa social media ugcwalela uTirelo lade ekhala. Angithi ama-brands nayo seyabona ukuthi hayibo lo Tirelo lona ugcwele yonke indawo. Kodwa mase sifika laphayana ku-Instagram akaphoxi. Wayengaphoxi i-engagement le khona ku-comment section kumiwe ngawo umswenko la uvezile. Uyabo? Ungakhali-ke as a fan, ungakhali ukuthi kodwa nizondelani ngashiya. Ngoba wena ubulala iphupho, elinye iphupho esisupportayo la ngoba salibona ukuthi i-end goal yini. More paid partnership, more and more. Manje more and more uhamba kanjani? Uhamba ukuthi umsindo wa social media uzoloba uthi Tirelo adukhalelani, aduculelani, umphusheleni amahle uyahlupha kodwa nawe girl. Mase-ke i-brand ifika lapha ithi ayengilunguze lo Tirelo ku-social media Instagram. Naye futhi mesebhala i-proposal endaweni ethile beyibheke le account yakhe bethi hayi i-sharp i-account sebeyamtomula. Akusena ndaba ukuthi mhlambe mawumbuka kuthanda kwizingane zesithembu umuzwe engakhuluma inkulumo ezakhayo. Sebebuka lapha ya ku-Instagram ukuthi hawo comment section yakhe mindful, comment section yakhe supportive. Yabo? Ungalibulali-ke iphutha ngoba uze ngomqondo ukuba yi-follower and fan.
ungasa-understand kwayena umuntu omfollowayo ukuthi yena uhamba ngamuphi ushuni. Moped partnership. Hayibo leyo nto. Ngoba mina ngizothi hayibo izingane zesithembu bamnyekelani wacula ingoma yaze yaphela. Vele kwenzeke kuleyo video ngithe hawu uTirelo wacula ingoma yaze yaphela iveli nakwe kakhulu. Manje masekuqhathaniswa ke. Ngoba phela nami ukukhuluma noTirelo yabo kune traffic ethile eyenzakalayo. And i-traffic ke into enhle ngayo njengoba silandela le TV show iba organic ngoba ngempela sikhuluma ngalo Tirelo ngoba simbonile ecula lapha ya iculo size sathona nokuthi labani esayidini lakhe ke komsizaphi naloyo mculo sengalunga uze ethi hayi weTirelo njalo owabhimba iculo lethu lapha yana awuze social music video yabo kuyahambisana musu kuba yifan enga-understand ngoba uma uyifan enga-understand uzolokhu uthole umona yonke indawo ngisho ungawona umona yabo ngoba mhlawumbe mayigixa bezwa ngemali khona into ezoshintsha yabo mhlawumbe mayilobe igaxa zemali ifika khona into ezoshintsha hawu ingane ziyadlala ke ngizozwa umsindo wengane akunankinga ake ngivale bye.